أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uma abantu betshelwa yekani ukwenza i-corruption, yekani ukwenza ukumosha, yekani ukumosha ezweni, yekani ukwenza izinto ezi-wrong, bona bathini? Thina siyalungisa. Asimoshi thina siyalungisa. Silungisizwe. Innama nahnu muslihun. Silungisizwe. Lalela-ke. Jacinta. Phakela umthakathi. Ngizwe umchunu. Xolani Khumalo. Fele emntwini Gumede. Ngiyalikhohle igama lakho. Kodwa ngiyazi ukuthi wakwaGumede. Kanye nabo bonke laba nina enibaholayo abazibiza ngeMarch and March. Nenze umsebenzi omuhle oncomekayo, sinishayela izandla. Siyancoma, sinishayela izandla. Okay? Ezezindiza, ezokuvakasha, travel and tourism. Abantu sebeyasaba ukuze South Africa. Job well done. Limele ezezindiza, ama-airports alimele ngenxa yenu. Job well done. Amabhasi odriver banenkinga, bazoncintshiselwa amalokuzana amalanga okusebenza emsebenzini ngoba basekho abantu abathatha ama-long distance abagibela amabhasi. Locals, job well done. Shaka Marine, abantu abasayi bayasaba. Job well done. Omastende bayakhala lama 4,000 nama 5,000 nama 6,000 ade bewathola abasawatholi. Job well done. Ingane zabo zibulawa indlala. Job well, nenza umsebenzi omuhle oncomekayo. Mabahambe sekwanele, bahambile, nenza umsebenzi omuhle. Imboni zamatekisi ziyawa, zilimele, umnotho uyawa. Nenza umsebenzi omuhle. Nenza umsebenzi omuhle. Durban Port, la kufikela khona wonke ama-goods, import and export with all different countries. Glimele, job well done. Nivala ama-shop eDurban, more than 300 shops. Abantu abayi 1,500 baluza umsebenzi. Job well done. Nenza umsebenzi omuhle. Mabahambe sekwanele. Job well done. Uthi umbuzo njengoba ngikubalela abantu abangaka baluza umsebenzi. Yipi plan nini nibe nayo yokuthi nibafake la kade besebenza khona? Ayithi nina nazi kakhulu. Nazi ukudlula uhulumeni. Ngicabanga ukuthi uhulumeni beyangayazi indaba yama-illegal immigrants la kule country. Ngisanibuza namanje. Umuntu wase-Afrika umuntu okufika kanjani eAfrika? Kodwa bekhona abantu abangabona base-Afrika okuyibo ngempela banihlukumezile, banithathela konke okungokwenu. Bona niyabakhothamela. Niyabathanda bona, anibalwisa, anibaxoshi. Job well done. Nenza umsebenzi omuhle. Abantu sebeyasaba ukuze South Africa. Ngeindiza, ngeikebe, bayasaba abantu ukuze South Africa, ngamabhasi, bayasaba ukuze South Africa. Ama-country amaningi anibhekile nina abantu base South Africa. Umnotho wenu, wezwe lenu niwisile. Nenza umsebenzi omuhle uyancomeka. Sinishayela izandla. Job well done. Iphaza zivaliwe, nayithatha ukudla kwabo lokho kubolile nayo kudla emizini yenu. Uma ngabe nikuthatha, mabe kuthengise bona kubolile poison, kodwa manikulutha nikuthatha ngenkani neyokudla emizini yenu emakhaya yenu akubolanga. Job well done. Kini nina abaholi beMarch and March, nenza umsebenzi omuhle, uwile umnotho wecountry. Ithi ngikutsheleke indaba ungayibuzanga. Ngikutshele nje ngeteksi kuphela. Ngingakutshela A1 hayi amaningi A1 wena uzobe usukwenza ibalo angithi ufundile. A1 iteksi. A1 iteksi. Iteksi eyodwa. Labantu laba basebenza ebank, iteksi kumele ibhadale installment. Bahola ngeteksi labantu abasebenza ebank. Umnikazi wemoto uhola ngeteksi, umnikazi wemoto.
umndeni wakhe udla ngeteksi, udriver udla ngeteksi, yilo mfana ogeza imoto udriver mayeshayisa udla ngeteksi, udla eteksini. Yilela parallel wena olibiza ngepara ongafuni ligangele liyahamba leyo mali lapha emgwaqeni lizamela abo driver ukuthi bathole abantu abagibeli abanika ama-1 rand nama-2 rand nama-5 rand badla ngeteksi. Yilabo sisi laba abathengisa lapha estation abathengisela abo driver ukudla badla ngeteksi. uQmarshall lo wenza show ukuthi ukhwele kahle eteksini wahamba kahle udla ngetekisi. Yila mantombazana asebenza e-ofisini okuyiwo abalimali odriver mabeqeda ukucheckisa badla ngeteksi. Ngikutshela ngeteksi eyi-1 odriver kumele bathumele imali ekhaya imindeni yabo idla ngamateksi. Ngikutshela nje ngeteksi eyi-1 uyibulele i-taxi industry wena mash nabaholi bakho ibulawa uwe i-taxi industry. Isono siyabona thina sihlale elokishini, siyabona thina la elokishini abantu bebegibela amateksi beya edrobheni beyostoka kulabantu esenitheni nama bahambe. Labantu njengoba begibela la elokishini beya le edrobheni beyostoka baqhashile la bahlala khona babhadala irenti kumastende senitheni nakahambe nibulela umastende nabulala iteksi ngoba akasayigibela iteksi aye edrobheni ayostoka. Job well done, nenza umsebenzi omuhle ma-South Africans. Muhle kabi umsebenzi wenu uyancomeka, luyeza lukhulu, luyeza liyanyelela. Anikaboni nisazobona. Umdala kaCwayizi akozeli akalali. Umuntu nomuntu konke akwenzayo ngelinye ilanga kuyobuya kuwe sekuphindwe kaningi. Konke okwenzayo kuhle kubi kuyobuya kuwe sekuphindwe kaningi. Sinishayela izandla-ke bafowethu nokuwisile umnotho we-country. Nenza umsebenzi omuhle. Job well done. iNigeria njengoba nibakoshile mabengavala le oil yabo isenkingeni iSouth Africa ngoba siyawudinga upetrol. Nani niyawudinga upetrol, nayidinga lokuzana idiesel, niyawudinga uparaffin, nayidinga igas, niyalidinga itiye lele libuye eMalawi, ukhokho lo ubuye eCameroon, niyawudinga lo enenza ngawo icoffee, niyawudinga. Niyayidinga i-uranium, niyayidinga i-lithium, niyayidinga i-carbon. Kuningi. Nicabanga ukuthi iSouth Africa yaba liberated yona on its own ayengekho amanye amakhanda angaphandle ayencedisana neSouth Africa ukuthi ithole ilokuzana ithole inkululeko? Ubuhlungu ukungazi kuyafana nokungaboni. Inkinga yini? Indlela isibuzwe ey'nganeni ayisabuzwa kwabaphambili. Ngizokhohliswa yingane ongizwe ingane ka-1980 Nkosikhona Ndabandaba ingane ka-1980, uJacinta Ngobese ingane ka-1986. Nibadala niyimpunga nikhohliswa yingane. Ziyanibhayisa niyangena nani ngamakhaya. Dala ngibuza, obani abababhadalayo? Le moto lezi ezi-expensive ezingaka abahamba ngazo, obani abababhadalayo? Obani ababanika le moto? Nike nazibuza lokho. Obani ababanika le moto? Obani abababhadalayo? Walala wasala, wavuka wayisola. Niyekela abantu aba-right ekumele nibalwise, abantu abanithathela amaplazi, abantu abanithathela amasimu, abantu abanithathele amalokuzana, umhlaba wenu, banithathela zonke imbiwa phansi zenu. Niyabayeka bona. uZikodwa unitshelile uma le